Use this sound effect to get more bafowethu, subscribers and likes. nasi lesigqoko. Angikhulumi ngento engekho bafowethu, angikhulumi ngento engekho. Uyakhona ukusenza kanjena, nasi yasibona manje sinama-cafe. Yasibona uyakhona ukusenza ikepisi, nayi ikepisi engikhuluma ngayo. Nayi ikhupha head kaTlali. Ngetlali na. Ubuye futhi sikhona nokuzivalela ngisho namadlebe mase kuyi-winter laphana. Futhi nasi uyakhona nokusenza ama-headset. Niyabo, nasi. Uyakhona nokusenza ama-headset. Uyabona, nasi khona ukusenza ama-headset mekubanda kakhulu ebusika. Singabulawa amakhaza. 15,000 sake saqokwa indlandla kaShaka. Siyatholakala sinamanani aphansi 3,000 per month. Isine-interest ka-5% per year. Kusho ukuthi kahle wena uzosikhokhela nje impela ke. Siyatholakala nasi. Please like